ukhona umama uGumede usengithumelile umama uGumede imali wazi wathumela nengaphezulu thumela 250 wonke umama uGumede bengicela ke nje nakobanye omama bangcwele bami ukuthi uma ekhona ozizwayo emandla kunezezela kulabo 150 sibakhiphayo ukuze sifinyelele phele kwazini ukwenza inkonzo yephasika nje ibe yinhle. Uma ekhona umama uzizwayo bakithi ukuthi hayi mina nginganikezela ngokungaphezulu, amen, singabe siyabonga kube ngabe kungena esikhwameni lokho phela sethu so mama bebandla. Amen, amen bangcwele. Sesiyalala ke nibe neviki elihle bomama, siyobonana kushuthi manje ngoLwesine phatho 150 ngoLwesine bomama. Amen. Good night ke mi ya. Amen mantombazane, ebusuku ngiyabingelela Nkosi yami kuMsombuluko bekukuhle ukubona obanye